Uyabingelela umkhozo kaMZOBE. Namhlanje it's Sunday. Ngizwe bethi bathi happy Father's Day. Happy Father's Day. Athi ngijombe lokho. Ngifuna ukukhuluma la nabantu abamabhizinisi noma abantu abarana amabhizinisi noma abantu abafisa ukuba namabhizinisi noma abantu manje ababhizi abakhayo abalungisela indaba amabhizinisi. Asikhulumeni ke la ngento yokudonsa, sikhulume ngesigubhu, sikhulume ngento yokuthwala lezo oyibonayo la. Lesi sigubhu esala ekhaya angeke ngize ngixile kusona kakhulu, but ngizochaza ngalesi sigubhu ongafika usithole la ekhaya. Lesi angeke uze usithole because la kujule kakhulu. So ngifuna ukuthi nginichazele kahle la ningizwe kahle. Uma usufika la ekhaya wathatha isigubhu, guarantee for sure angeke abantu bangangena esitolo, angeke abantu bengathengi. Noma ngabe udayisa utshwala, umuntu odayisa utshwala kuyenzeka sometimes udayisa utshwala thothi uhlushwa amaphoyisa, isitifiketi awunaso. Mawusulanda isigubhu, lesigubhu sakho wakhuluma naso la phakathi, wasitshela ukuthi iphoyisa awulifuni, inani nani awuyifuni, isigubhu senza lento oyifunayo ngqo. Exactly. Ama client angena ebhizinisini, izitha ziyadeda. Kunabantu njengamanje abaneyinkinga, abanamabhizinisi, kuyagwazana emaclubini, kuyagwazana emathaveni, abazi ukuthi bazoyisolva kanjani lento, noma abanye sebahamba bangalithola usizo, bathatha imithi, balengisa izimpondo, bethi bayaqinisa benze ukuthi umuzi ube nesithunzi. Cha, lokho ngase sikwenzele khona. Into esokwenzela yona sokunikeza isigubhu sokudonsa. Uma ungasifuni isigubhu sokudonsa sikunikeza izinhlanga, kufanele wena olapha ebhizinisini lakho abantu bahloniphe wena, right? But ngibuye ke ngizogxila la egubhini. La egubhini ngifuna ukutshela wena ongenaso isigubhu, wena ozonda umuntu enebhizinisi, uma esefikile umuntu wazolanda isigubhu kumina, ngisho kuthiwa uthenga esitolo sakhe, guarantee for sure uzothenga. So ngenzela ukuthi lento abantu bayizwe kahle ukuthi uma uzolanda isigubhu uzothola into ekuyona yongqo ezofika isebenza, kwenzeka isishaye eceleni, sishaye into ibe ungqo sisebenzele ngale ndlela ofuna ukuthi sikwenzele